Kuvalwe Imigwaqo edolobheni lase-Epitoli ngenkathi Amabutho akwaZulu abeyoseka ingonyama uMisizulu evilela ngaphandle kwenkantolo ephakeme yase-Epitoli. Belihuba amahubo ngaphandle kwenkantolo ibutho liholwa yinduna nabadidiyeli balo. Kanti namaphoyisa abephuma ngobuningi ukuqapha isimo. Icala lizohlala izinsuku ezintathu kanti kulindele ukuba licacise ngombango wesihlalo. Kodwa ibutho lisilona selinayo ingonyama eyagunyazwa ngokusemthethweni umengameli uCyril Ramaphosa. Silindele ijaji uba likhiphe isinqumo esiqondile ukuthi namuhla abazi ukuthi inkosi inye ayikho enye inkosi kwaZulu. Inkosi yiyo le idlula mithi kaZulu eyona ekhona ngokusemthethweni nangokuzalwa nangokosiko lwesintu sakithi kwaZulu. Ibutho lafaka isicelo sokuhlinzekwa ngendawo yokulala lezi zinsuku ezintathu kumasipala waseTshwane. Ngempela lithi lihlinzekiwe ngehholo elanele isibalo salo. Hayi indawo ivuleka ngokwanele ihholo olukhulu li-double story livuleke phezulu livuleke nangaphansi ayikho inkinga yokuthi ibutho lingahlala lapho. Abadidiyeli bamabutho banxuse nalabo abafisa ukuba yingxenye ukuba batheleke ePitoli ukweseka ingonyama. Endabeni zethu kumzansi wethu channel 163 ngubongani igema ePitoli.